Sinohlonze TV inethulela uhlelo Sikhangenkezo TV Show ulethulelwa uMzothule Shembe, DJ Bhonya no BGK Mbuyisa, isinga sikaNodumo, ezomdabu, amasiko nobuciko. Ngena ku-YouTube njengamanje uklike ulike Sinohlonze TV. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya kwaSinohlonze TV. Gama lohlelo Sikhangenkezo TV Show. Gama lami uMzothula ngalakhe sabathu wasman DJ Bhonya sizohlengina zonke insizwa eningizimu Afrika. Umfowethu Kobdila khala masokito abatuthu empahleni uMphezemane. Umama omkhulu kusigaqasa ibhodo ngaphathwa ngaphezulu. Utheni negulikana ngoba zonke intombi zikundile. Hande manje cije mamba cije umshololo. Untombi zimbili engekanqatho engaseklamoti. Anobone namajuba amabili shengo maphathwa abezulu. Unoma kof umkhono uduke nebindi ngithumile lapho wafa mina. Angihambi ngedwa. Khona insizwa hlazi sinayo khona lapha ohlelweni. Igama lakhe uBGK umfowethu. Noma kanjani kabe kubingelele nami lapho mbukele ekhaya wethu ukhamba kahle sibona ukuthi izinto ngabe zimnandi noma ngabe kunje nomfana kalahlobo lapho nqila uthole ehlanze zamama zamkhoza zimthele ufuna inhlanze zibomvula yedlula mthatha edlulela phambili mina ke ngisinqe sikanodolo isigqobo sikashwami intedlu yamandiyana amasulumani kuthiwa ngena lo side iphuma lo side ungibona sethitshela wena umfulo omkhulu waselimpopo lapho lathi chineke ngishela ngathi ikhekhe lebirthday yahlephula abothanda umnikazi ohambayo uyayibonela nawe ukuthi wenza kanjani ngoqhamuka phansi lena mina kwesabiyela ofasimba la kusuka khona igama ngubonkosi isibongo sona sambuyisa bukeli akube mnandi awulalele la uze nazi izinto ezimnandi ubone ukuthi sikuphatheleni kweZinohlonze TV la sikhona sikubamba kamnandi sithi Sikhangenkezo. Xola moya wami, ixola moya wami ngiyasazi isimo obhekene naso nobuhlungu obuzwayo. Kepha ngicela uzithembele kumdali kuzolunga kwakho. Ngiyasazi isimo sudlule kusona nenkingo othe wabhekena nazo. Kepha kube wakaguqa ngedolo wathandaza wanxusa umdali ukuba kusize. Ngabe konke sekufezekile. Ivele uxole moya wami ngiyasazi isimo obhekene naso. Kepha themba ngilanga nawe izinto zojika uyojabula uyothokoza uyoyithola injabulo. Kungani ulokubamba amaqhume engabe uyadedela uyaqhubeka uyafunda uyafokhasa. Mamela siyazi buningi okuzwile ikepha uzungabakhola abanye abantu ikepha gcile ekuthenini ufunde esikoleni uzophasa. Mawami ngiyazi ngiphoxile kepha ngicela uzuxola umoya wakho nezona engizenzile phambi kobuso bakho uzungixolele. Mina wami umoya usuthe ngiyawudedela uzuxole. Baningi abadlalile ngeyami inhliziyo kepha bebengena nembeza bengazi benzani. Kepha namoya mfana uxole lapha isimo ubhekene nesukini bekuhlukumeza njalo semthamo ulile ungazi nokuba kwenzekeni. Kepha ukushaya amazwi uthi xola moya wami umdali ngenila ngiyongiphendulela nami ezami inkinga. Kungani ngibamba amaqhuma ngize ngikhalisa abantu abarongi mhlambe lo uthe uyangithanda benesiqiniseko mina ngase ngimzisa ubuhlungu ngoba ngazange ngazifundisa ukuxola. Kungani mina wami umoya ungaxola udedela ukuze uzophumula mhlambe kwakumele ngixole the time ngizalwa ngikwazanga ukuxola mhlambe kanti angikwazanga ukuhlonipha okhokho noma besaphila mhlambe kube ngikwazile ukubahlonipha ngabe mhlambe ngiyakwazi ukuxola. Mina bengifisa ukuthi sihloniphane singabantu ungani sidelela singabantu abamnyama mesithemba ukuthi sizophumelela ekugcineni siphinde sicikilane sodwa asinaxola asinanhliziyo. Kepha kube sikwazile ukuxola salelelana sakhombisana indlela eright. Kungabe kula namhlanje mhlawumbe siphethe ukuphathekayo sibumbeni. Kungani thina singaxoli? Xola moya wami iSS uSonkondlo D Entertainment and Enterprises imbongi incane ngenkani ngiyabonga. Mbukele lapha ekhaya kumnandi kakhulu ke namhlanje njengoba sihlezi la kweZinohlonze TV la sikuphathele khona ke inkondlo sikuphathele ke intokazi esencane kakhulu njengoba kaduyizwa intokazi lana ngempela umdaka kakhambule umzila nkatha amabesho la isho khona kamnandi ithini na ithi xola inhliziyo yakho igama lenkondlo yakho yiyo lethi xola inhliziyo yakho. Xola moya wami. Xola moya wami. Okay, no akasi awubingelele sikwamukele la kweZinohlonze TV awubingelele umbukele ekhaya. Ngiyanibingelela ababukele ekhaya. Lo enhlenayo namhlanje olwethi sibongo wakhambule. Kwakhambule kubunendawo. Kwakhambule la ngakagama. Ngakagama. Yes. Ke sithi khona umuntu ozongakwazi kagama mawubuza ogama khona ogama laba bekuthiwa funeral bani manje mawubuza ukuthi ngakagama umuntu usesaba. Ngakagama kuphi lendawo? Uzothi nje ucela kwehlika emlazi kaSimo zekhaya ngakagama kuleft wesibili. Kwasi? Yebo. Uyakwazi koshibasa? No angikwazi. Awukwazi. KwaSigebengu uyakwazi? Yebo ngiyakwazi. Uyindaba wazi kwaSigebengu?
isikhathi esiningi ukuthi omalumba bake basithathe basise khona nje beyosikhombisa. Banikhombisa kaSigebe. Bapeni imoto. Kulungile ngabe kanje. Mukele ekhaya. Kumnandi kakhulu ukubona umntwana osemncane kangaka. Senathi ke simbambe ngoba siyazi ukuthi lamhlanje kunaleso simo esikhona seyimvula salokho nalokho okwenzekile la eKZN. So kubhlungu kakhulu nakwabanye okwenzekile. Kodwa kwamanje sikhuluma la nentokazi. Mntaka khambule. Lenkondlo yakade uyishaya ongene ngayo ethi xola moya wami. Yini akhathaza umoya wakho? So lenkondlo ngayibhala umngane wami ayixoxe isitori sakhe. Yeah. Isitori sakhe so wayehla nabazali bakhe. Bamshiya abazali bakhe so the time besho nabazali bakhe. Wayengakazi abakhombisa uthando labo. Yeah. Abathanda ngala abazali bakhe. So the time kwenza lezo zinto methi mengixoxela istory aso wahlala nomalume wakhe wayiphuza kakhulu so ngihlukumeza. Wathi mebhala wengitshela istory sakhe kuvene kufike nje isihloko sisixola moya wami ngithi mina ngizokududuza inkondlo ngizokubhalela yona kuvane kufike uqala nini ukubhala inkondlo ifika nini lento yakhe inkondlo? Qala kwami ukubhala inkondlo ngangifunda grade 3. Grade 3 ngolimi lwamanje ubani manje? Standard 1. Standard 1? Yebo. Waqala ku standard 1 ukubhala lezi inkondlo? Yebo waqala ku standard 1. Mhlawumbe mangabe usuka kwa standard 1 kuze kube manje singalandi mhlawumbe inkondlo siyibhala uyayibhala uyibecela noma zonke ifaka ekhanda noma ifaka laptop noma une-iPad noma unani? So ukubhala kwami inkondlo ngase ngiyibhalile zaba u272. 2 kwaya? Yebo. So makusuka bangijontshela nga-decide ukuthi angingasayibhali mancane ngibambe ngikhanda. Maybe izu32. Onazo nje ekhanda. Ehlezi nje ekhanda. Yebo. Uma ngabe ubhala inkondlo ushaya inkondlo azikuphazamisi nesikoleni? Ikona kungisizayo ukuthi indlela engizwe ngayo mhlawumbe usuke icontent ngiphathe kabi. Ugcine sengibhalile ngikhiphe lowo muzwa wami noma mhlawumbe konke engiyibonile azi ngiphazamisa esikoleni. Uma ngabe ubhala inkondlo usuke kahle ukhipha umuzwa ozwile ngaphakathi kwena. Yebo. Ubani okunikeza lokukhalipha okungaka ukuthi uma ngabe kunento oyizwile noma ekuphethe kabi noma njani decide ukuthi uyibhale phansi kwenkondlo? Ngangibukela komalume wami. Umalume wakho ubebhala inkondlo? Yebo bebhala inkondlo naye. Yeah. So mayibhala inkondlo hayi ngizithanda inkondlo zabo ngibalalela njalo. Athi mhlawumbe nawe uyimbongi nilanga. Ngizibhalele ngiyangithanda ukubhala. Ngilongibhala uthi yabheda lena. Usingenilanga nga grade 3 so mengixoxela istory ngaqala lapho ngafikela umuzi xola moya wami ngabhala. Wabhala. So wena kahle inkondlo zakho ziyafika kuwena noma mhlambe inkondlo zakho kuyaba nokuthi yazi ukuthi kune story engixoxele sona noma kunento engibonile noma kunento engiphathe kabi zifika kanjani kweni inkondlo? Mhlawumbe kusuke kunento enzeke komunye umuntu kunento enzeke kumina noma kunto ade ngiyibuka nje bese kufika umuza kuzifela izihloko nje namaphuzu bese ngiyakuhlanganisa ngikubhale gcine sekuphuma inkondlo. Sihlezi la ikhona enye inkondlo ongangishayela? Yebo ikhona. Awuyishayi ngisho. Baba nawe ma ngiyazi nginonile kepha thimbelani ngisazobe ngwalungisa amaphutha. Ngiyazi ngaphuma ekhaya ngithi ngiyofunda ukuze nathi ekhaya sishintshe impilo esiphilayo. Kepha bukani ngijakhisa uthando nginamphumela nangokwemali. Aha man ngiyaxolisa abazali bami nizeni ngixolele. Sengihambile bhekani sengithole ngisho nezifo. Esingikhathaza kakhulu ukuthi ngithole lezi sinamagama amathathu. Ngithwele ingane angazi noma ngizokuthokozelani lokho. Mhlawumbe nasi sinesifo. Mina komhlaba sekungishayile. Baba nawe mani izele ngixolele ngabe nisakhala. Mina nginiphoxile ngiyazi kepha thembelani kwindodana yami. Mhlawumbe yona yonikhipho sizini. Ukube ngimlayele ningikhuza nithi mntanami. Ngicela uzongajakisi lempilo jakisa izokushaya maphambelini. Kepha bengabalali laba abazali. Kanti kungani thina abantu abasha singakwazi lalela abazali bethu mebesitshela besikhuza besikhombisa indlela. Yebo bona bahlulekile kepha balaleleni sebeyayazi impilo. Mina ngijakisa ukuphila nabangani abangamanga. Inkondlo zakho zindala manje kunawo unamngaka? Ngina 15. Na 15? Yebo. Mangabe ngilalela inkondlo zakho zindala kunawe ukhuluma nangokuthi mhlambe usuhambile wathola umntwana usuwenze lokho wathola izifo sekuyona lokho yini lena kwenza ukuthi ube phambili ngenkondlo zakho? Into engithi ngibe phambili nenkondlo zami uthi njalo abantu engihlangana nabo nginabangani abadala kunami. Yeah.
sebeneyingane abanye abasihlale makubo babaleka so mangixoxela izitori zabo ngiyithathe mina ngizinze inkondlo sometimes uthathe uyihlala impilo yakho mangabe ubuka impilo yakho nje uma ubusuka manje ukhula uyibona ikuphi nenkondlo ukuba ukhaya inkondlo ngisoze ngakuyeka ngeke ikona ngiyakuthanda isiphilo sami so nje ngizamela ukuthi ngeke ngithi ukuyeka ngabona saphile ngaphandle kwazo support ekhaya njani ekhaya baba ekhaya bangisupporta abahlezi bengitshathi ngelanga nakoluka kuyakwenzeka mhlawumbe ufuna ukupheka nje vele ushaya inkondlo mhlawumbe upheka mina noma ngenza noma yini ekhaya ngiyashaya inkondlo ekuthethe isimakho ushaya inkondlo Fancy usukhuluma wedwa ke manje angazi sikhuluma wedwa ke manje ngempela lambukele ekhaya uma ngabe kukanjena sithola intokazi lana ingane sencane kakhulu iyasho ukuthi ikusasa layo yonke into yakhe ibona ikwazi ukuthi ingakwazi ukuthi iphumelele ekutheni kube inkondlo uma ngabe vele sesivala nje mhlambe omunye umuntu uzodinga ukuthi yazi ukuthi ngiyadinga ukuthola ukuthi uma ngabe ngifuna ukuqasha noma ngifuna ukwenza something ukwazi ukuthi uzongishayela inkondlo emzini wami noma kuphi kwifunction kuphi uyakwazi ukwenza lokho yebo ngatholakala nakho uyakwazi ukutholakala khona yebo njengoba ufikile la botanic garden khona usuyibonile ingavuka inkondlo ngalento la botanic garden yebo kodwa kudingeka kube inkondlo nje yabo onesiko yebo ezwakalayo futhi ebana something egcina cha uzoshaya phela ukuthi kodwa amanzi kodwa amaxhaphosi kodwa yini angazi kwesokwenza njani mhlawumbe mangabe sibheka manje utholakala kanjani uma umuntu efisa ukuthi yazi ukuthi ngifisa ukuxhumana nawe bese ngikwazi ukuthi ngiqashe ngelinye la angabalula ukuthi ngitholakale kodwa nje bangangithola mhlawumbe kumisi kumisi wakho yebo awathathe inombolo zami nomnombolo yama bese bayakwazi ukuthi bakuthole yebo inombolo yama yakho ithini inombolo yama ngiyazi ngekhanda ngaze yami yazi unayo inombolo yebo nabe ngifuna yama wakho awunankinga kodwa kuloko lithini yakhe inombolo 063 157 9570 cha isho kahle ngiphinde ngizwe 063 157 9570 ya WhatsApp yenza konke yebo ya WhatsApp yenza konke okay uma ngabe kukanjena mhlambe sifuna ukuthi ke yini oyibonayo njengamanje mabe sesivala ngifuna ukuthi uthi mhlambe wena uyimesela ukufundela something else noma mhlambe ufuna ukuthi mawuqeda isikoleni uvele uqhubeke necareer yakho yenkondlo noma ikhona enye into no like kahle kahle noma ngizenza inkondlo kodwa mina ngifuna ukufundela mhlambe ukuba chef mhlambe ngifuna ukufundela ukuba inurse noma ngifuna ukufundela ukuba uthisha noma ngifuna ukufundela uyafundela ukuba iphatha no okay mhlambe angazi ke ngizwa ngathi igama lesingisi phara hayi cha ufundela ngifuna ukuba udokotela udokotela onenkondlo ngifuna ukuba udokotela so mawuthi akwazanga ukuphumelanga ukuthi ngibe udokotela ngizohaya inkondlo angifuni ukuba yilutho ngaphandle kodokotela nohaya inkondlo nanga umuntu egule esibhedlela nomduduza ududuza umuntu nje esibhedlela umduduze nje ngizwe uyafika umuntu kuwena uyagula sithi uphethwe yini cha uzofika nje athi ngiyagula nje kuhlungu wonke umzimba ngine-stress izinto engiyibonile ngale mvula kade ikhona yina la KZN somzimba wami subuhlungu awududuza umuntu about imvula ade zenzeka naku siyagula sengena esibhedlela ngamshiya namazwi athini thula mntakwethu kuzolunga akusiwe wena wedwa ubhekene naleso simo siyabazi nathi nomakhelwane amamoshekele kepha thina sikwazanga ubasiza kanti kungani imvula senzeni kuwe kepha sesililile kwanele kanti soneni lengaka Nkosi kungani ungasinaki kungani ungasiseleli siyazi kepha sonile kanti thina kungani senzelwa lento enzima kangaka bhekani kunengane encane kwazi ukuthathelelala ikhaya nabazali bayo isabathe iyakhala kepha isina kwazi mmeli hambi yozama ukuze kulale khona kile sethunjini mmeli iphindi zami indlu kulala thula kobuye kulunge nakweni izinto ziyajika emhlabeni hayi mntana ngeke hayi finish mntana hayi mntana ngeke finish yabona kumakhanga kwendawo ngendawo la niseni khona nibukele khona lazi nohlonze TV kusokumnandi uma ngabe kwenze kanjena uyakwazi ukuthi ungene la usubscribe yonke into yakhe ihleleke kahle ubone ukuthi ke izinto ihamba yabona kunomunyu kakhulu ngempela uma ngabe sishaya le show yamanje sishaya sibheke lapha ukuthi abantu abaningi balinyalelwe izindawo zabo uma ngabe uzwa umntwana omncane njengalona ethi mntanami abazali bakho bakushiyile awusenalutho emhlabeni
emhlabeni sonke into yakho isikhathazekile kangangoba sekufuna ukuthi wena uzame ukudla uzame indawo yokulala uzame yonke into uzame into yoqoqa abantu ke bezama ukuthi ngempela bebona nala kwaSinohlonze TV bengazi besithinte mhlawumbe uma ngabe befuna ukufaka isandla sibone ukuthi ngabe kuhamba kanjani kulungile makanje ake sitholela inkondlo yakho yokuphuma makhambule uyiqonqothe nje inkondlo yakho ukuthi nje manje sewuyaphuma sewuyahamba la kwaSinohlonze TV awuqonqothe kube kahle kungani sibandlulana sodwa kanti kungani make hloniphane sifunde ukusizana thina abantu abamnyama sikwazi ukuhloniphana sisodwa into engicabanga abantu abamnyama babandlulana ngokwebala labo abakwazi ukuhloniphana kungani thina abantu abamnyama sibambane sisizane sodwa mhlawumbe sinabantu abamnyama singake sifunde ukuthi sibe nento ethi thina abantu abamnyama kepha kusoze kwenzeka lokho sazi ukucasana ngokwebala lethu yazi noma usakhala namhlanje owabulawela ingane yakhe kunabufakazi mhlawumbe yabulawa umuntu omnyama kwasiba ngoba sikwazana ukuhloniphana ukube yakwazi ukuhlonipha omunye umuntu omnyama mhlawumbe ngabe sonke sinabantu abamnyama sinento eziphathekayo bhekani emhlabeni kunamaphara yes I know ozenzile abakhalelwa kepha masike sibasize badinga usizo lethu kungani thina sikwazi ukubuyela omunye umuntu phansi simake simthathe simenze wethu I know that asilona gazi linye kepha siphume endaweni eyodwa uma kumuntu umthathe njengomndeni wakho kungani ukwazi ukubandlula umuntu omnyama ngabe ngiyane siniswa sibandlula abantu abamhlophe mina njengomuntu omnyama ngikwazi ukushiya umuntu omnyama ekhaya lile egcwele usize enganakwazi ukwenzani engena ezobezolala engadlile zakhe ingane kumele akayophuma yophanta kepha wena unako ukudla kungani singake sicuzulane singabantu abamnyama kanti abantu abamnyama sothandana nini sohloniphana nini bakwethu ngiyanicela nje abantu abamnyama sike sihloniphane siphinde sithandane siphinde sibumbane ngiyabonga iyabonga kakhulu ingane mbukela ekhaya bye sale ngothando lobustudio hlitasi umphathi kwindawo la nikhona kumnandi mangabe kukanje SIKHANGENKEZO TV yenza kanjalo njalo ngolwesithathu 6 kuze kushawa 7 kusokumnandi mangabe kunje thando lwestudio hlitasi umphathi esami isifiso kube ngixolise kulowangizalayo ngiyazi kuningi okube ngikwenzile kepha mawami uzungixolele bengazize zami inhloso mina ngikwazile ukudlala abafana ngokwezothando bengikhohlisa ngokwemali nami ngakhohliseka mawami uzungixolele ezami ifiso bekuthi ngibudokotela nami ngelinye ilanga bhekana abangani bami bangikhohlisile sebephumelele bona phela esikoleni besiya ngokuthi thina othisha sibalalela banakusiza ngalutho kanti mina bengazi ukuthi ngibulala wami amaphupho uma ubhizi uyakhala ekhaya akanakwazi ukuthi uyokudlana ikepha mina ngikhetha isihlekisa ngaye esami isifiso kube ngixolise kulowangizalayo kube bengazi ukuthi mangiphoxa wena bengigoke ngilungisa amaphutha bukani mina ngiseyilutho sengiyinto eyizeleleze angisaphumelelanga esami isifiso kube ngixolise kulowangizalayo uma kube bengazi ukuthi ngiyona bengeke ngilungisa amaphutha ngisemncane bukani manje sengiphila impilo ophara ngihlala emgaqweni ngiyantshontsha sometimes ukuze nami ngilale ngidlile mawami uzungixolela lapho khona phela noma ngibabuza ngelethuna lama bangiphendula bathi kosiza ngani kwangangingeke ncatsha kepha ngisabathe ngihamba izangoma ngibona bona becicethuneni lama kantokazi kwenziwani kwelakhe ithuna kepha ngazi ukuthi esami isifiso ngixolise kuwe mangiyazi ukuthi wangithuka ngihlazane ngihambe ekhaya sengithi ngijika nezwe phela nami ngangithi ngilandela impilo abantu banamhlanje abasha bathi impilo mongajahisa ngoba namhlanje awusoze uzofungazi lutho kanti bayakhohlisa bengabathi incwadi zabo bayafunda bathola ufocus mina sengikhethile ukuthi ngihambe ngokuqakwela mayithuna ngixolise esami isifiso kube ngixolise kulowangizalayo mawami uzungixolele ngiyazi ngonile phansi ngobakho ubuso kepha bengasize zami inhloso uzungixolele mawami iWS usonkondlo D Entertainment and Enterprises imbongi encane ngenkani ngiyabonga